John chapter 3 from verse 3. Hallelujah. Sifuna ukuthi sikucacisele khona uzoqonda. Amen. Ukuthi yini ekumele uyenze. Amen. Hallelujah. Do you understand? Incwadi ngokuka John isahluko sesithathu ivesi lesithathu. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu ezalwa ngokusha engewubone umbuso kaNkulunkulu. Funda kahle. uJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angewubone umbuso kaNkulunkulu. Fanele uzalwe kabusha. Amen. Fanele uzalwe kabusha ngokomoya. Hallelujah. Ngoba le moya ephila kumina njengamanje imoya kaSathane. Do you understand? Amen. Nigcwele imoya kaSathane. Funeka nizalwe kabusha ngokomoya ukuze nenyama yakho izongeniswa emanzini. Amen. Verse 5. Ubhaphathiswe. Hallelujah. Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi, nangomoya engengene embusweni kaNkulunkulu, angene embusweni kaNkulunkulu. lokhu okuzelwe yinyama kuyinyama. Yabona nje okuzelwe ngoma wakho nobaba wakho okwenyama lokho. Mase ufuna ukuzala ngokaNkulunkulu. Nalokhu okuzelwe ngumoya kungumoya. Yabona mase ufuna ukuzala ngokaKristu ithi incwadi. Nalokhu okuzelwe inyama kuyinyama. Lokho kuzalwe ubona abazali bakho. Lokho okwenzayo kwenyama lokufeba kokhuphuza kwakho udakwa, untshontsha uqamba amanga, ubulala abantu. Lokho kwenyama. Amen. You understand? Izinto lezi uSathane asebenza ngazo ukuze akubambe akugcine ebumnyameni. Kodwa ke uJesu Kristu uthini? Nalokho okuzelwe ngumoya kumoya. Uma. Amen. Manje. Hallelujah. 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 Yes, Hallelujah. Yes, Lord. Uma manje. Amen. Uguquka. Yes, Lord. Umoya ongcwele ungena kuwena. Amen. Usuzelwe ngokomoya. Amen. Kodwa manje before wena ungene embusweni, fanele uwashwe. Yes, Lord. You understand? Yes, Lord. Mawashwa. Yes, Lord. Ufaka ngaphansi kwamanzi. Yes, Lord. Ngaphansi kwamanzi uyavuka. Amen. Wesidalwe esisha. Hallelujah. You understand? Ungamangali ngokuthi ngithe kuwe. Ungamangali ngokuthi ngithe kuwe. Nimelwe ukuzalwa ngokusha. Nimelwe ukuzalwa ngokusha. Kabusha. Hallelujah. Nimelwe. Amen. Lalela shambe. Umelwe ukuzalwa kabusha. Amen. You understand? Hallelujah. Mholi webandla noma inkolo. Amen. Yamabaptist noma Pentecost or Christianity. Yes, Lord. Noma Catholic. Amen. Nimelwe ukuzalwa ngokusha. Nimelwe ukuzalwa kabusha kamoya ongcwele. Yes, Lord. Lemfishimfishene nifundisayo lisa abantu abaphakamisa izandla bakhetha iNkosi ngomsindisi. Lithi iNkosi ayibawasha izono zabo. Ngeke uvele uwashwe ngomlomo. You understand? Amen. Ngeke uvele ukuphakamisa izandla bethuza usindisiwe. Umlima lobo. Nifundiswa yilima, nifundiswa osikhotheni, nifundiswa izinja. Yes, Lord. Yes, Lord. Umoya uphephetha lapha uthanda khona. Thina esikhola ngokomoya, umoya uyaphephetha. Lo uthanda khona. Yes, Lord. You understand? Umoya uphephetha lo uthanda khona. Thina sihamba nawo uyasiphephula. Amen. You understand? Ngoba yini? Siyaholwa umoya weqiniso, siholwa umoya. Amen. Amen. Wokuphila. Yes, Lord. Siholwa umoya. Amen. Wothando. Amen. Siholwa umoya. Wokuthula. Yes, Lord. Uyaluzwa udumo lwawo. Uyangisho izindaba. Udumo laNkulunkulu siyaluzwa. Siyabusizwa. uNkulunkulu udumo umhlaba wonke. Udumo lwakhe ngoba nakho umoya. Umoya uyawuzwa uyabunguza ngoba yini umoya kaNkulunkulu. You understand? Hallelujah. Kodwa akawazi lapho uvela khona. Nalapho uya khona. Lalela, ngithi mina ke uNkulunkulu umqali wazo zonke izinto emhlabeni ngithi. Yes, Lord. Yo uNkulunkulu umqali wazo zonke izinto ewumoya. Uyazocela noNkulunkulu na bright angimazi noNkulunkulu. Umuntu owazi ukuthi uNkulunkulu uqhamukaphi nokuthi uNkulunkulu adala obani unamanga. Hallelujah. Uyindodana kaSathane, uyindodana yolahleko. Amen. Udinga umoya oyingcwele ukuze akubuyisele endleleni. Udinga iqiniso lika Jesu Kristu. Yes, Lord. Hallelujah. Kanjalo bonke abazelwe. Kanjalo bonke abazelwe ngumoya. Kanjalo bonke abazelwe ngumoya. You understand? Hallelujah. Bakholelwa emoyeni ongcwele. Yes, Lord. So angeke uzenzele umathanda kuyela ngale kuyancwadi. Amen. You understand? Amen. Lento yenu lefishifisheni
uthi wena uthatha amavesi azwakala kamnandi kuwena wasebenzise izifu uNkulunkulu nawe unamanga. Hallelujah. Usaneyino lezibomvu, neyino lezihlaza, neyino lezimnyama, ezibrown. Amen. Engezona zikaNkulunkulu. Amen. Ufaka upende, ugqoka amabhuluku umuntu osifazane. Uyashumayela umuntu osifazane. Awuyena uNkulunkulu wena. Uhola inkanuko zenyama. Ohola uNkulunkulu uziBhayibheli ukuthi thina alandele into eshoyo iBhayibheli. Yishoni kolungileyo ukuthi sithi kolungileyo kuyaba kuhle kuwe. Kuyaba kuhle kuwena. Ngokuba bayakudla izithelo zezenzo zabo. Lokuhlala kwakho uziphathe kahle ulandele isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Hallelujah. Kuyakuba kuhle uyodla izithelo zakho. Zezenzo zakho ngokuhamba kwakho. Hallelujah. Ulandela uKristu. Amen. Amahubo 58 verse 11. Amahubo 58 verse 11. Abantu baze bathi impela ukhona umvuzo wolungileyo. Abantu bathini? Abantu bathi impela ukhona umvuzo wolungileyo. Abakholwayo bathi ukhona impela umvuzo wolungileyo. Bonke abaprofeti impela ukhona uNkulunkulu. Bonke angisho izonto le. Impela ukhona uNkulunkulu. Wahlulelayo. Emhlabeni. Wayishumayela. Because ukhona umvuzo. Yayizonto le wolungileyo. Ngoba ukhona futhi uNkulunkulu. Ukhona owahlulela emhlabeni. Manje noma khona uNkulunkulu owahlulela emhlabeni. iBhayibheli imibhalo yonke iyawahlulela ukuthi iveze ukuthi wena ngabe ukholwa ngokweqiniso noma ngabe ukholwa ngezinkanuko zakho. You understand? Lalela imani yakho ayinamsebenzi. Ukumthanda kwakho uNkulunkulu wathi ungalandeli imfundiso yakhe akunamsebenzi. Uma ungabhabhadiswanga ngegama la Jesu Kristu akunamsebenzi. Uma ungasolanga isiphiwo sikaMoya Ongcwele akunamsebenzi. You understand? Hallelujah, glory to God. Yeah? Amen. Ngiphe mfinte. Hallelujah. Mfinte. Hallelujah. Maye komubi. Maye komubi. Hallelujah, glory to God. Kuyakuba kubi kuye. Kuyakuba njani? Kuyakuba kubi. Kuyakuba kubi kuye. No, kuyakuba mnandi. Kuyakuba kubi kuye. Kuyakuba kuhle. Kuyakuba kubi kuye. Kuyakuba noshukela. Kuyakuba kubi kuye. Maye komubi. Hallelujah, glory to God. Simile. Amen. Simile sisekelweni. Sedwala. EnguKristu. Sithini ke? Amen. Maye komubi. Lobubi bakho bakuzonda abantu. Kuyakuba kubi. Lobubi bakho bokholela abantu ebomnyameni ngamanga. Kuyakuba kubi kuye. Lokholela abantu bakho nabantu abaholayo. Maye ebili komubi. Kuyakuba kubi kuye. Ngokuba uyakubuyiselwa. uNkulunkulu uzophindisela zezandla zakhe ngendlela ohamba ngayo. Ngendlela ebona mowakha. Uzakhela angifuna ukuthi uyakha. Uma umba uzimbela ithuna lakho. Uthumbela abanye. Uthumbela abanye. Wadumbela wena. Wena uwathumbela wena. Understand? Uthi uyokhishwa kulona lelo thuna olumbayo. Maye komubi. Uyokhishwa kulona lelo thuna olumbayo. Bese emva kwalokho kufakwe umlilo ngaphezulu. Ushe. Ngoba yini? Akuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Hallelujah. Uzibona ukuthi uright emehlweni yakho. Kuyakuba kubi kuye. Ngokuba kuyaba mungu. Uyakubuyiselwa izenzo zezandla zakhe. Lokufeba kwakho. Yes Lord. Kuyakuba mungu. Yes Lord. Lokudaka utshwala kwakho. Kuyakuba mungu. Amen. Lokufeba kwakho. Kuyakuba mungu. Amen. Lokuphinga kwakho. Kuyakuba mungu. Yes Lord. Do you understand? Yes Lord. Lokuthakatha lokwakho. Kuyakuba mungu. Lemlingo leyo yenzayo kuyakuba mungu. Womuntu osifazane. Hallelujah. Lamabhuluku agqokayo kuyakuba mungu. Wesitabane kuyakuba mungu. Lalela isikhathi sisakhona manje usaphila ngoba ngalethuleni kuyakuba mungu. Hallelujah. Ngalokho bayakudla izithelo zendlela yabo. Labo yabona labo abangafuna ukuzwa izoni laba babi bayakudla izithelo zendlela yabo basuthe ngamacebo abo. Yonke lento eniplanayo niyakhaneza ama-caucus meeting nithuza abafundisi benu abakuyela esikoleni ukufundiswa befundisele ukuthi abantu bafundele ukuthi baqambele abantu amanga bacindezele abantu babakhuthuze abafundisi abaneyintombi nga-4
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kuyakuba kubi kunina egcineni kuza kuba munyu. Amen. Amen. Uma indodana yomuntu Amen. seyibuya. Yes, Lord.